Sanibonani, sanibingelela nonke emakhaya. This is your homeboy King Shamase. Singenile ke futhi kulokudo phakathi ku-2026. Bathi ke compliments of the new season kusho ama-2K. Thina ke basibiza ngama-1K sithi happy new year. I-trending news ke le guys eniyaziyo etholakala khona kwa-Take2 TV. Every time kunendaba etrendayo. Sisalapho kuya happy new year. We'd love to congratulate abafundi bonke baseMzansi Afrika eAzania. They obtained 88% kwi-pass rate yakhona. Izinga likhuphuke kakhulu kwi-country yonke as a whole. Bese ke sithi ke congratulate kulabo ke abenze kahle kakhulu ke ngokuhlukana kwegaba zakhona. Shout out to KZN for taking number 1, claiming it back. Free State has been fighting as well. Gauteng nawo wonke nje amanye ama-province ayimiselile. Sibonge ukubambisana kothisha nabafundi, but it's ama-2K awalali. So yabona ukuthi guys, you can balance things. Bebe busy be-groove but bayaphasa. Unlike us, thina masithuza ukukodwa sasingena size sigamane ongakwazi ukumultitask. So sithi nje all the best to everyone who qualified ukuthi aqhube ifundo zakhe. Bafethu education, it's very important ngendlela eziningi. So siyaqoqozela ukuthi akufundwe bakithi, ninga-discourage indaba yama-job opportunities kusazoluka. Kulabo abangaphumelelanga, impilo phela lesikhuluma ngayo, ukufunda it's another platform that teaches you ukuthi impilo ime kanjani. Khona-ke izinto ezifana no-supplementing, indaba yo-gap year guys asixolele okwamanje, isikhathi sihambile ku-late ngempela. Sike siqhubekeni sifunde, uzothi uphela nawe 2026 uzobe usuliphethe lakho iqembu, ubusowazi ukuthi ushona ngakephi. Ningabayeki ama-college good people aphethe lesipiliyoni le-experience efunakalayo, iphethe ama-practicals. So I will encourage more people to go on colleges, but ke nalaba ema-university they know their story. Okubalulekile ukuthi wazi ukuthi into oyichuzayo ithini, ibhekephi. Alright, sithi madlulela phambili ke laphayana siya kweze entertainment. Nanguza kwethu lapha uTrevor Noah, who's an international comedian and business person. Usephinde wathola elinye ihlandla futhi lokuthi abe host lapha ya kuma Grammys. Shuthi ke useqopha umlando ngoba it's for the 6th time in a row uTrevor Noah bemselectile ukuthi abe host yalama awards. So nje we are very proud of you. Zobe ama award engo Sunday February 1 2026 5 p.m. ikhathi zakhona ke le kwelase US zimkanjalo. Kuye kuthiwa ke zibhlunga ipheli guys, ama-scammers are everywhere. Abantu baskenyiwe like they used to be scammed every year, especially nge-peak time which is festive season. Kwenzekile ke kwabaningi, but to be specific kunendaba lana esike sayibona ku social media yabafo wakwaDuma, the one who's pushing the biggest upcoming or developing brand ebizwa ngokuthi Isithixo, esabalele almost wonke ama-province manje ase-South Africa. Umjida ke uyayiphandela guys and very ukhuthele ngendlela eyisimanga. Uhlezi ke baveza abantu abangamfisela into right nabantu abascam abanye abantu ngebrand yakhe. Lana ke sibone i-clip whereby he was showing ukuthi udrive 7 hours, I think ube Eastern Cape, tracer umuntu obescam abantu ngegama lakhe, and sengathi labo bantu bake bafika esitolo bascam even abasebenzi abaqashiwe under ama-business esithixo adayisa clothing. So kuyacaca ke la ukuthi kunabantu abagqugquzelayo ubugebengu, kunabantu abaprotect igebengu, abaqhubekayo begqugquzela umkhubo omumbi ongekho right, ngoba uSithixo uzamile ukukhuluma nendoda disciplinary
kubonakele futhi ukuthi hayi kona ngathi kuxoxiswene yatshengisa nokuyisola. But there's another clip yayo le ndoda itshengisa ukuba proud ngokuthi he survived and it looks like yonke lento ebeyenzeka bekumdlalo and isazoqhubeka. Siyabona futhi laphayana kune page lika Tamruta. We don't know if he's joking, but ukhuluma sengathi uqoqozela yona indaba yokuthi le ndoda ayisondele ngakuyona njengoba survivile baqhubeke benze wona imkila mkhuba le abayenza lapha endaweni yase Eastern Cape. Bathi ke lo mshiphansango yaziwa all over, but ke nginokelwa into ethi this year there are a lot of abasolwa abaningi ngeke baze basurvive kulonyaka, okuthi musacabanga ukungena entweni engekho right hlehla baba. Ziningi indlela zokuphanda, iningi indlela zokwenza ukuthi ube nemali ngaphandle kokuhlukumeza abanye abantu abayizamela njengawe, especially abamnyama. Siqhubeke sibheke olunye udaba lapha sisakhuluma ngama-scammers. Kunosisi lana otholakale eshonile kwelinye lamabhilidi. Indawo ke I'm not sure ngayo, asitholanga leyo information, kodwa usisi she's been applying for jobs and then she got a call ethi ke ntokazi ungasondela umsebenzi sengathi uyawuthola. Kuzwakale ke ezama ukufona usisi yangabanjwe ifoni, mabeyibamba ekhaya kubo wezwakala ku screamer, only to find ukuthi ke bamnukubeze ngokocansi labo kade bethi bayabaqasha, bemscammer, baseke beyambulala. So guys, be aware, be conscious about these bullies and scammers agcwele all over social media. Uma ngabe umuntu ethi kunomsebenzi, make sure that you verify, don't be that desperate. Nicheckisise, kubalekile kulesikhathi samanje, kubi kakhulu. And then our president, the president of the Pinga Nation laphayana, akahleli phansi, ubhizi uzama ukulungisa isizwe, uzama ukukhulumela abantu abamnyama abazamayo nabasebenzayo. Kuzwakala ukuthi ke kuningi uxhaphazo okwenzeka laphayana endlini zabaqashi. Uthi ke ungizwe Mchunu akanankinga ukuthi usuku nesivumelwane nomqashi wakho uma ngabe ungumuntu osebenzayo. Inkingi lapho khona ungasacomply noma ungasayigcini izithembiso othe uzozenza kulabantu abaqashile. So eSouth Africa ke kuyenzeka ukuthi mawulwela izinto ezifana nalezo kubizwa ama-security, kubizwa umthetho ukuthi uzofight against you who's trying to get justice. Asazi impela ukuthi kubhekwe phi ngaleyo nto, kodwa ke on behalf of the Pinga Nation bathi kuyophela inhlamvu, simile siwuzulu. Yebo ke singakaqedi siphinde sicrack nama-jokes kancane. There's a post laphayana sibona social media ekazipho zonke. The guy was talking njengoba sikuJanuary njengamanje kuyaziwa ukuthi isimo simuncu, sigijima kwamashonisa, sibhizi, kuvulwe izikole kuningi kuyale isikhathi sekabishi. Bathi ikabishi avele nowakavele banukela kamnandi Nkosi yami. Abanye bathi iqanda selibenze lasivala isikhala senyama. So nansi-ke ingqwele lana ke iyakhuluma ithi ipostile lapha idlalela nje yenza amancoko, ithi hey sengiqopha umlando la eCheckers kuthiwa kuyaqala nqa kulonyaka ukuthi kufike umuntu azokhithiza kanje ngoJanuary. Uthi ngize ngashayela izandla ke lapho kusho yena, ngashutha nane-manager yakhona, ngithenga wena coffee, wena bisi, wena peanut butter, wena bani. Yabo uzofaka ngisho ama-emojis lapha nomlilo ukuthi beyikhala ngempela lapha esitolo, vele kwama yonke into ngenxa yakhe. Uthi ke cha, this January asikho broke. Do you agree? Ukulelo chain lokuthi nawe you are not in a trap of January, ohlezi ufika ngendlela efanayo minyaka yonke? Asazi, you can comment la kuyona le show or le clip
Uthi-ke lapho nami bengidlulela nje ngathi awuthi ngithi ngicosha kanti angazi ukuthi ngizoqopha umlando. Ithi nje imanager, "You are first black person to do this." Uthe nje esebona amaqanda ngaphezulu wabuza ukuthi hayibo uyimeya yini noma unamabhizinisi somewhere. So this thing it's beautiful guys, because itshengisa ukuthi we are changing and we are trying ukuthi sifunda ama mistake wethu, because we can't be trapped. Mhlambe this is a joke, but mhlambe futhi iqoqinisile noma abanye ke bangayibuka ngendlela ethize ehlukile, but we can't be in a system trap all the time. You need ukuthi uyiplan into zakho ahead. So as much as this is a joke, but asithatheni futhi as a lesson. Sesiyayigoqa-ke siye laphayana kwezemidlalo guys. Niyazi it's been a festive season ebilokhu inebhola nje, one way day in day out belokhu kunelalo phutshuzwayo. Siyabuka-ke laphayana o-South Africa bangenile baze bakhishwa o-Cameroon. There's a lot happened. Njengamanje-ke semi-final, we used to speak with Sicelo Zuma laphayana kwi-Danko Disc, the founder of Super Cup, Pinetown Super Cup, Sicelo Sports Skills Development ekhona based laphaya ePinetown. Sihlaziya lona ibhola. Hopefully on Wednesday guys, stay tuned laphaya kwa-Danko Disc, bazobe belihlaziyela lona ibhola ngokuphelele ukuthi ikhamba kanjani. Athini ngama-predictions akho tonight? Kuzobe kudlala iMorocco, ngicabanga ukuthi izobe ibhekene neNigeria if I'm not mistaken, kudlala iSenegal neEgypt, but-ke you will correct me, kodwa iWest ngathi impela ibhekene nalaba abanye. Imi kanjani yakhe i-final prediction? Lezi-ke nezinye sophinde sinikeze guys every news. Sithi nje ayisondele iphathane kahle, back to school namhlanje. Ingane beyibuyela esikoleni usuku lazo lokuqala. We hope everyone is happy, we hope everyone is safe. Bomalume ningayilayishi overload and dedele nabanye bangene ebhizinisini, ingane zethu zihambe ziphephile. Siyabonga sithi-ke we signing out. This is King Shamase khona laphaya kwa Tech2 TV News.